Nohlukana. Wena nizohlukana nethuba. Kwalowo malobolo nje into engekho. Angeke uzokubone lokho, uyozokubona nje. Phela ngoba uyisangoma wena ngithi. Isangoma sisanda kwenzani? Esiphuphile. Ayikho lena. Uphuphile wena. Uphuphile. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show lesibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke njengoba usisi wami ela eceleni kwami kusho kona lokho ukuthi ukhona lo muntu osenhlizweni yakhe. Kodwa angasam understand ukuthi kanti kahle kahle isitori sakhe sithini. So ingakho ela efuna ukulandelela kahle yonke into ukuthi kanti kwenzakalani ngoperson amthandayo. So ke asesimuza ukuthi ingabe usiphathele ini. Sabona kanjani? Yebo sisi unjani? Ngiyaphila wena? Saphila. Umabalo ngihle nayo? Mamkhize. Namkhize? Yebo. Uma wami. Ubuya uphi ukuhlala? Ilong kwaMashu kodwa emakhaya eseJolvet. Oh okay. Uyakwazi ukugudla ucingo ehlokozi? Yebo ngiyakwazi. Isekhaya lapho. Yebo. So mangigoduka nje ngithi gudla ucingo, ngidlula high flats, sishopha khona kahle kahle high flats. So ngicela ungichazele ngawe nomuntu wakho la nahlangana khona nanokuthi nahlangana kwakuwumuphi unyaka futhi nahlangana kanjani. Okay, umuntu wami igama lakhe uNdumiso Mhlongo. Sahlangana endaweni owasemakhaya kahle kahle. Owasemgababa. Sahlangana eDrobheni. Uzele ngokomsebenzi uhlala eDrobheni mina ngihlala kwaMashu sahlangana khona ngo2020. Oh okay. Yo sisi-discussing ndawonye. Yebo ke. Mhlambe ngabe senabusiswa ngabantwana noma cha? Cha, sikaze sibusiswe ngabantwana siyazama asikabatholi. Oh. Kusase i-boyfriend noma mhlambe umnumzana usevelile ekhaya, mhlambe ulobolile noma nje kusase umuntu nje usathandana naye nje. Hayi usevelile ekhaya wavela ngo2022. Oh okay, shuthi umyeni. Yebo somyeni. Ngoba walokhuza walobolwa eshaya nje. Bethembisa ukuthi uzobuya ngonyaka ozayo ngoMarch. Oh okay. So ke iziphi mhlambe izinto ezinhle ozikhumbulayo nje enenzelene zona nina noba u2 kwi relationship yenu? Hayi umuntu unothando nje uyangenzela bandla izinto kakhulu futhi nanojola ukuchitha nje awumcabangeli ngoba umuntu obuya ngesikhathi endlini nje umuntu ongaphuzi futhi. Okay. Unabo kodwa abangani uyahamba labangani kodwa umuntu ongaphuzi. Kodwa akabuthinti utshwala. Akabuthinti utshwala. Oh. Mawuthi nahlangana ngo2020 and wavela ekhaya ngo2022. Mhlambe mangase ngibuze ngiyazi mhlambe unezathu zakhe ejulile mhlambe ungeke futhi uzofisa ukungitshela zona kodwa mekukuthi ucomfortable ngiyacela ukubuza ukuthi why ningakafika esivumelwaneni sokuthi nibe nomntwana noba u2? Inkinga angazi kodwa siyayifuna ingane. Akwenzeki. Angifuni qamba amanga. Abengakaqondani. Naye uyayifuna nami ngiyayifuna. Akwenzeki nje akuqondani. Ngabe mhlambe wamfica esenengane already noma wayengakabi vele nayo? Hayi akanayo nje ingane. Nawe bongakabi naye? Cha bengakabi nayo nami ingane. Oh okay. Manje ke awungichazeleke yini ke le ekubeke la ekhaya namhlanje uzohlale nami la kule sofa le usolani kwenzakalani sithini story yini lo ufuna uyilandelele ubambeni? Kwathi ngelinye ilanga nje ngisihambela naye nje emotweni sasiyothenga. Sibuye shuthi aphume adlule kumngani wakhe khona umngani wakhe amjwayele kuthiwa uSifiso waphuma wangena endlini. Mangithi kwikhabhiko lemotweni ngathola islip. Islip? Yebo. Esani? Sesitolo nje esinama napkin engane lezi izinto zokugqoka nobisi. Yabo. Emotweni yakhe? Emotweni yakhe. Okay. Emva kwalokho ke waphuma wezemotweni ngaqale ngathula nje sathi sesendlini ngamtshela ukuthi hayibonakho kwenzala ngicela ungichazela wathi hayi umngani wakhe khona umngani wakhe wayihambe naye kuthiwa umlu esamlu. Ngabona ukuthi khona ngikusolayo ngoba nemali kahle kahle imali
bekuwumuntu nje ungenankinga nemali ahamba agoduke ngiyaxaya umuntu asagoduki usekhala ngemali kanjani ngoba phela lo muntu uNkulunkulu umbusisile usebenza kahle yabo uyahola futhi emsebenzini wakhe kodwa nje asagoduka usekhala ngemali ngalandela lapho ngathatha ifoni yakhe ngadivert ilokhuzana ama calls wadlulisela kuwena yebo ngase ke ngabona ke intombazane iMac wonke umuntu umethanda nomuntu wakhe usuke bazi abangani bakhe usuke zazi impilo zabangani bakhe so njengoba umazi uNdumiso uthe uNdumiso ngisho yebo uNdumiso unomngane owumlu yebo ngeke uthi awuyazi impilo kaMlu umlu mhlambe uke weza ukuthi mhlambe une newborn noma sithini story umlu ngezwe uthi unayo ngezwe uthi unayo vele umuntu nje vele nami umlu umngani wakhe umuntu nje amantombazane uyawathanda amantombazane yabo naye uzasho ukuthi yazi umlu useningane ezu4 usemithisile futhi yabo kanjalo so nje umuntu onjalo kodwa ngaqale phela ngabona ukuthi engeke sekukhona la ngasambi kahle khona lo muntu lo kufanele ngabe uyagoduka akagoduki sekhala ngemali yabo ngize ngifonelwe na uma wakhe emakhaya uthi ayibo igross akasayithumeli lutho yo kanti uyazi ukuthi uma wakhe uyagula nje khona amaphilisi ayijwayele ukumthathela wona amhambisi lutho nje yabo kodwa wena njengomakoti kube kuvumela ukuthi uhambe uyombheka uma emgababa bengihamba ngiyombheka kodwa umfice futhi sesimweni anakho phila kahle okay manje ke mate akanamali ekubeni uyabona ukuthi hayi uGod umbusisile vele usebenza kahle uthi le mali le ishonaphi nje bese khala ngayo manje ekade umuntu before obekhululekile bekwazi ukufaka isandla phokothweni njengendoda akhipha imali cha uphika ngokuthi phela khona umfowabo kade eshada lo mshado wesiZulu shuthi ngoba umfowabo asebenzi kahle yabo shuthi ubhuti wamlekelele uphika ngalokho nje athi nje usengene ezikelwetini ngomfowabo usho njalo yo azwanzima so more director ama calls iki mhlambe ngabe ikhona i-call esolisayo oke wayithola yebo ikhona ngiyitholayo engayithola intombazaneni ingane ngabona ukuthi ingane vele ngoba wayikhala ngokuthi ngamfonela washo ke uyangitshela sonke istory intombazane le yebo yo so njengoba ubona islip sengubo shuthi umntwana usefikile umntwana wathi mingakanani umntwana unenyanga usamncane yebo ikho manje ngikhetha ukuthi ngibhalele la Black Life TV manje ugele bewazi ukuthi ukhuluma nawe noma mhlawumbe uyitshela ukuthi usisi kaNdumiso ubeyitshela ukuthi usisi kaNdumiso bengazi ukuthi ukhuluma nami ayike so njengoba usinikezile ke inamba yakhe simfonelile samxhuma ukhona njengamanje la e-studio so angazi noma wena ukulungele yini ukuthi ngimlande ukuze uzokwazi ukuthi ukhulumisane naye ubuso nobuso yebo ngicela ukuthi umlande ngosilandela yena mnumzane siphinde sinamukele babukele futhi kwi-Black Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami so ke usisuvumile ukuthi asijoyine kulona lolu hlelo lolu and nginethemba ukuthi uzokwazi ukuthi aphendule yonke imibuzo usisubhalile afisayo ukuthi angambuza yona so ke asike simuze ukuthi ingabe iqiniso lizoba khona na sabona kunjani ngiyaphila njani ngiyaphila nami isho na voice Sidala nje ngikhuluma nje. Bengithi ngoba mhlawumbe ngoba naku December so ngoDecember phela ama voices ajwayele ukusha. Esimanga sokuthi khona iphuzo thizeni kusekumenyezwa sokujatshulwa. So mawuthi linje sidala shothi lizophela ngomhla ka1. Hayi. Ubonakala. Uma bani? NgoMadube. Dube? Ababani baDube? Angizazi. Awukwazi ukungitshela ukuthi awuzazi ithazelo zakho. Mambuyazi. Mbuyazi. Usisi uyamazi? Cha, angimazi. Ubuye uphi ukuhlala? Ngihlala la eNtuzo Makabi. Okay. So njengoba sikucelile ukuthi usijoyine kulolu hlelo lolu ingoba usesubhalile kwishow. Mamkhize
ngoba nakho kunezinto ey'ningi angayi-understand muva nje ngophesini athandana naye. So ngiyakucela ukuthi umbuzo nombuzo afikelwa ukuthi akubuze wena umphendule wona ngokweqiniso. Okay. Ngiyabonga. Cela ukukhulumisana naye. Sawona sisi. Njani? Saphila. Ngithi ngibuza uyamazi uNdumiso? Ndumiso. Wamhlongo. Oh ya ngiyamazi. Okay. Nazalanaphi nje mhlambe? Mina noNdumiso sahlangana edrobheni I think ngo-2022 ngabo November kanje. Ya. Ngoba yilokho nje wacela inamba sakhuluma kwaba ukuthi kenzeka ke ukuthi umuntu umthandi. Nami ngafike lokumthanda sathandana ke sayiqhubha into yithi kuze kube manje. Wakutshela ke ekhathi nithandana ukuthi unengoduso. Akaze ke le ayibali. Ngathami kade ekushela uye wathi usingle. Yebo. Wangitshela kanjalo. Wathi khona umuntu ade ethandana naye kodwa kwaba nezimo ezithize bahlukana. Okay. Hayi mina ngingoduso yakho Ndo. Hayi. Ngikubizele la ngoba khona into engayitholi emotweni yakhe isleep. Yebo. Esinama emanakeni engane ubisi nje lezo zinto lezi. Yabo. Yes. So this time wena utshothi ukhuluma nodadewabo imini. Oh ngiyakhumbula ifona ya. Umuntu wakhe kuNdo ngoduso yakhe eVelcome 2020. Aw. Hayi. Ngiyamangazayo kuzwa lokho. Manje ke okwengane angicaciseleki ukuthi kahle zithini khamba kanjani. Akaze akutshele yena lutho nje ngoba uthi phela uyingoduso. Lutho futhi nasefonini yakhe nje angikaze ngibone lutho nje uclean. Ikuphi ufuna ukwazi sisi? Ngifuna ukwazi ukuthi indaba yengane khamba. Oh ingane. Yebo. Okay. Shuthi ke last year tinga ku March noma May yini ngakhulelwa ingane yakhe. Ngamsendela nje pregnancy test nama scan ngoba ukuthi phela uyazi ukuthi mina naye besithandana akanamuntu nami angazi ukuthi anginamuntu. Wayivuma ke ingane ngadeda nje. Ngoba phela ingane isancane kakhulu ngoba ngicabanga ngathola ilokhuzana islip ngoNovember last month. Okay. Ya khona isancane ya kodwa hayi kakhulu kodwa iyakhula. Makaze akutshele ngiyamangala. Ayakaze futhi ngisho nasefonini angikaze ngize ngibone. Nethomba uyibona uWhatsApp. Lutho ngiyayiphethe nje ifoni yakhe angikaze ngibone lutho. Shothi nini nenkinga noyithuma ukuthi akakutsheli. Uyingoduso phela kumele akutshele ukuthi semithisile. Ngeke phela azangitshela. Asazi. Ngeke azangitshela uyangihlonipha kodwa ke kushuthi ke yabo. Yakujolela kodwa akuhlonipha. Phela kuyenze mfana ajole kodwa abekuhlonipha. Mase kuthi nina ke maqhikiza nifuna ukuyiveza. Hey, hayi. Okay, wachaza indaba yokuze ekhaya imalobolo ndlela thizeni ukuhlawula umntwana nananani akaza bese ngakafiki lapho. Okay. Vele ngeke kufike lapho futhi. Ngeke nje kuze kufike lapho khohla munu ngeke kufike. Asazi. Ngeke. Uyena uzazi inhlelo zakho ukuthi uplana ukwenza njani. Kube usuke waye emakhaya. Cha. Okay. Ikhona into asakakutshelana ngomndeni wakhe. Okay, ngiya-understand ukuthi akaza zasho ukuthi unengoduso, okay. But umndeni wakhe la azalwa khona uke wakutshela something ngawo. Akaze ngitshela ukuthi nje unosisi yaba u3 kuphela. Ilokho wangitshela kona ngoba usisi wakhe wazi wangifonela. Ngiyathuma esethi usisi kwakuyena. Ama parents wakhe akaze akutshela lutho ngawo. Angikwazi. Unosisi aba-3 Ndumiso? Unosisi aba-2 mase kuba abafana ababili. Lo wayo indaba yomshado sasemshadweni. Hayi. Futhi usenzile maswethu phela makunjalo makuthi nawe uyakufihlela ngoba nami uyangifihlela ukuthi unengoduso. Angikwazi lokho ngiqala namhlanje manje. Ucinene ngona ukukhuluma naye?
Khuluma naye ngigcina izolo ebusuku. Okay. Sakhuluma nje. As usual siyaxoxa. Niyabonana futhi noma nini mawucela? Yes. Okay. Ucinile ukhuluma naye? Manje kuseni. Okay. Niyamanda ukuthi simfonele ubhuti Ndumiso khona mhlambe uyena uzochaza kangcono ukuthi kanti kwenzakalani, sithini isitori sakhe, uphila yiphi impilo akaphili yiphi. Kodwa ngokuvunyelwa yinina i-call angiyiphoqeleli. Mekuwukuthi anithandi ukuthi siyenze call kulungile futhi nakhona. Kodwa bengimana ngiyacela ukuthi at least sikhona ukumfonela size sazi ukuthi sithini story. Yes, ngamfonele ukuze yena azokhuluma ukuthi kwenzakalani. Ngoba mina angimazi usisi. Akaze angitshele nje nangathi ushadile. Alizo indaba nje angizazi. Cha, shadile ngodusa into kwena wazani ukuthi umshado ngokuhlukile Oh, walobola. Walobola. Uyabuya futhi ngonyaka ozayo. Uyavuma simfonele? Hey, angazi ngempela. Awuthandi. Angithandi ke mina. No, ayikho inkinga ngeke siziphoqe because wena ungibhalelile. So mawuthi awuthandi ukuthi simfonele, it's fine. Asikwazi ukuphoqa lokho. Kodwa ke ngiyacela ngesikhathi sakho nje ozobunaso ngaso ubuze uNdumiso ukuthi ingoduso wayengakazi ungitshele ngayo. So fanele wazi na imigudu uzohamba kuyona ugcine kuyona because nangu uyasho ukuthi uyingoduso yakhe. Angeke size sikujezisele ukuthi akaze zakutshela ukuthi unengoduso, akulona icala lakho. But ngiyacela ukuthi nawe uzihluphe ndlela thizeni umtshengisa uNdumiso usuyazi usunengoduso. Mase kuba ukuthi umntwana angazi nizovumelana kanjani. Mhlambe uyathanda ukumbona, mhlambe futhi akathandi ngesimphoqeleka. Ungathanda ukubona umntwana? Hayi angithandi manje. Manje ke wona sisibufuna senze njani nje ubungibizeli? Cha, bengifuna ukuzothola iqiniso. Befuna ukwazi. Bengifuna ukwazi iqiniso ukuthi kanti ekhamba kanjani. Siyathandana ke. Ngiyathandana. Yebo siyathandana ngihlukane futhi lokho kwazi. Ngiyakutshela nje mina ukuthi mina naye ngihlukane. Wazi ngani uyakhohlisa? Ngiyakutshela nje manje ukuthi ngeke sihlukane mina naye. Nohlukane. Khohlwa. Nohlukane. Wena nizohlukana nethuba. Kwalowo malobolo nje into engekho. Ngeke uzokubone lokho, uyozokubona nje. Phela ngoba uyisangoma wena ngithi. Isangoma sisanda kwenzani? Esiphuphile. Ayikho lento Uphuphile wena. Uphuphile. Uphuphile. Ungangijwayeli nje kahle. Muthi uyihlanyisa, ungazoyihlanyisa. Mina naye ngehlukane. Ungazoyihlanyisa. Ngehlukane. Ngisho ngathi ngihlukane. Ngiyazi ngehlukane. Ngithanda kabi mina. Wazi ngani? Angehlukane. Wazi ngani? Kuyimanje ikhadi likumini la khahola ngalo. Ngeke hlukane ngiyakutshela. Uthanda leli kiwo naye emathangeni. Angizwanga sisi. Hayibo. Wena nje uyisanga wesiphuphile. Hayi ungazongijwayela. Uphuphile phela wena. Uyabonakala. Uphuphile wena. Hey babo, usuyihlanyisa nje ujuluka umfome nje ufoma lapho ujuluke ngangendaba nawe sisi. Awungithusi. Uyayazi kuthiwa indlovu intuthwane ngayiginqa indlovu. Mina uyangithanda ke. Hawu. Wena mhlawumbe ujabuliso leyo grosa nyana ka 3000 ayithengayo. Wema. Ikhadi likumina manje. Wema. Angihlukane kilokho kumele ukwazi ukuthi mina naye ngisihlukane. Wema, angazi uzundu ayibonini ukuthi uphumba noThimo noma phela ayifanelene ebadla. Awu ayibo. Awungiboni wena ukuthi njani. Imake zibuke. Hayi ayanifanelene weJesu. Shuthi wamdlisa. Hayi shuthi angazi noma ngoba akaphuzi kodwa nje ayibo. Hayi. Kwazi ukuthi ngihlukane ke. Hayi sisa. Lokho kumele ukwazi ukuthi khohlwa. Ehlukaneni cha. Manje. Ikuphi ongisakudinga? Hayi akukho ngihambela nje. Awungihambeni uhamba ushintsha ugqoka ithatha ikiwi nje ugqola amathanga ungihambela. Sikuzwa ngawe lokho. Yabo lokho nje sikuzwa ngawe. Ngoba vele uyabonala nje ukuthi umachama ubhiya nje wena. Yebo. Awungihambela. Awusafuna ukuzizanga umephuphile. Awusamfuni. Ngiyacela bhuti ukuthi ukwazi ukuthi uphume naye. Inkinga ngicela la. Uzoyihlanyisa nje. Uzoyihlanyisa hamba dide likhulu hamba emnukayo. Mbuke lapha ekhaya. Siyacela ukuthi sigoqe la. Because uMamkhize okuyena bekade ngibhalile kuhlelo ukwazi ukuthi ayithole impendulo. Futhi okungenzeka ukuthi usacabanga kangcono ukuthi yini angasayenze ukuthi abe right yena nomyeni wakhe. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Mina ngiyithanda kakhulu. Bye.
Yeah, Black Life TV.